Ngibingelele bantwana benkosi. Ngibonge ithuba lokuthi uNkulunkulu aphinda asiphe ithuba lokuthi siphinde sihlangane kulezi iy'fundo zobuNazarethe esiqhubeka nazo. Siyacathulisana ngane zakwethu kula maklasi ngenhloso yokuthi abafisa ukufunda ngobuNazarethe babuthole, babazi ukuthi buyini, babazi ukuthi buhamba kanjani, busukaphi bugcinaphi. Njengoba ngasho ukuthi into engikhathazayo ukuthi ubuNazarethe buyigugu kuNkulunkulu futhi buseduze nenhliziyo yakhe, futhi uyafisa ukuthi bonke abazibiza ngegama lakhe ngabe bathatha isifungo sobuNazaretha ukuze bazehlukanisele uNkulunkulu, baphile impilo yobungcwele. Ngasho futhi ukuthi la emhlabeni-ke kulesi sikhathi sethu wasithumela lo shembe lapha e-South Africa noma e-Afrika ukuthi azomvusela lobu buNazarethe babe yigugu kuyena ngezikhathi zasendulo. Kodwa kwahamba izitha zikaNkulunkulu zabubhubhisa zabuqeda, zasipha ezinye iy'nkolo uNkulunkulu angazazi, uNkulunkulu angazenzanga ngoba zilwa nentando kaNkulunkulu. Siyabonga-ke ukuthi bakhona abanevuso lokuthi intando kaNkulunkulu yenziwe njengoba injalo lapha emhlabeni. Njengalokhu uNkulunkulu eshilo, njengoba uJesu washo wathi, asothi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Kwenziwa kwentando-ke kaNkulunkulu emhlabeni njengasezulwini ilokhu kokuthi uthathe isifungo sobuNazarethe sokuthi wena uyawuhlala endlini kaJehova uzobe sekupheleni kwey'nsuku zakho. Bantwana benkosi, ubuNazarethe-ke njengoba ngisho ukuthi bunesitha esiwuSathane. USathane-ke akasebenzisi enye into ukulinga enye into, kodwa usebenzisa yona leyo nto ukuyi-destroy-a yona leyo nto uqobo. USathane ngeke asebenzise inkomo noma ngeke asebenzise inyoka njengoba kwenzeka ensimini yase-Edeni, kodwa njengamanje uSathane usebenzisa umuntu ukuze alinge omunye umuntu noma asuse omunye umuntu endleleni kaNkulunkulu. NobuNazarethe bunjalo-ke, uSathane wehluleka ukubulinga ngabezizwe. Behluleka abelungu ukuvala ushembe ukuthi ashumayele ivangeli. Behluleka ngisho sebesebenzisa abantu abamnyama beyimishini ukuthi kuvalwe ushembe angashumayeli ubuNazarethe. Ekugcineni babona uSathane ukuthi le mpi akayinqobi. Wayesethi naye uSathane akaphenduke abe ngumNazarethe, ahambe abe yingxenye yebandla likaNkulunkulu khona azokwazi ukuthi agqoke njengabo ebese bashintsha, abafunze ulimi lwakhe ukuze baphendule imfundiso kaNkulunkulu ibe umdlalo. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngemfundiso ekhona la phakathi kwamaNazarethe ayethi uma ngabe efuna ukufeza iy'nhloso zawo, ebese ekhuluma into ushembe angayifundisanga. Kunokukhuluma okukhona la kokuthi uma ngabe kuhambe umholi wamaNazarethe emhlabeni ohola ibhokisi noma ohola isidumbu uma ngabe sesiya kotshalwa, lowo uyena oba umholi webandla, noma umholi webandla ubonakala ngoba ehola isidumbu eya elibeni noma nje uhola isidumbu senkosi. Lokho kusho ukuthi lowo muntu uyena ozoba umholi olandelayo.
Angikusho ngephutha ukuthi isidumbu ngingathi umzimba. Cha, akuyisi isiZulu ukuthi umzimba umuntu osehambile kuthiwa isidumbu. Alikho futhi elinye igama elikhona lokuthi umzimba isiXhosa. Mina-ke ngikhuluma ngesiZulu. IsiZulu sithi isidumbu. Mhlampe-ke kangiqale la. Esintwini umuntu ongasekho emhlabeni noma ngabe owesilisa noma ngabe owesifazane uholwa umuntu womndeni. Uholwa umuntu womndeni. Ikakhulukazi-ke kuba yishisampepho lalowo mndeni. Uma ngabe kuwumnumzane womuzi, umnumzane womuzi uyeholwe inkosana yakhe. Lokho esiye bethi abantu ukwazithuna. Umnumzane la esintwini noma kwaZulu uholwa owomndeni ohola isidumbu kuba inkosana yakhe lowo muntu. Noma ngabe owesifazane noma ngabe uhambile owesifazane noma ngabe owesilisa. Akaholwa indodakazi endala uma kuwukuthi wazibula ngendodakazi. Uma ngabe lowo muntu engenaye umuntu womfana nomuntu wesilisa amzalayo, uyeholwe abafowabo. Umfowabo okuyena osemdala kubafowabo noma omdala kubafowabo. Kodwa uholwa umuntu wesilisa. IsiZulu leso. Sekubuye eceleni ukuthi lowo wesilisa naye usuke elandela abagcotshwa. Labo abasuke beyofihla lo ongumhambi. Usuke ehamba ngemuva kwabo labo bagcotshwa. Phambi kwebhokisi. Umkhuba lowo wesintu. Ngizothi wesintu ngoba ngiye ngubone kubantu. Manje-ke uma ngabe kuhambe umholi webandla lamaNazaretha, usuke ezinhlaka ezimbili. Kusuke kuhamba umnumzane womuzi ngoba naye usuke unomndeni. Njengoba umholi nje suke ekhishwe emndenini walethwa ebandleni. Uma ngabe sehambile emhlabeni ubuyiselwe emndenini ukuthi umndeni umlondoloze ngokosiko lomndeni. Bebambisene kodwa nani nebandla ngoba usuke eyini engumholi webandla. Ngamafuphi kunamasiko amabili azogcinwa la. Unesiko lomndeni, unesiko lebandla. Njengomnumzane kulindele ukuthi aholwe inkosana yakhe. Kulindele ukuthi aholwe inkosana yakhe. Mayeseya kofihlwa la efihlwa khona. Ngokuvumelana phakathi kwebandla nomndeni. Imvamisa yofihlwa esakhiweni sebandla. Kodwa lokho uma umndeni ungakufuni ungakushintsha ngoba isidumbu usuke sekungesomndeni, usuke engaseyisesebandla. Kodwa ngokuvumelana phakathi komndeni nebandla uyebe eseyofihlwa endaweni yebandla. Ngokwezimiso lezo zebandla. Kodwa ekuholweni ngoba ikhona engilandelayo kakhulu. Uholwa inkosana yakhe. Isimo sokuqala esasibona ingesikhathi kuhamba ubabamkhulu. Ngesikhathi kuhamba ubabamkhulu, ubabamkhulu waholwa ubaba uStanela.
wayengaliphethe ubhoko njengoba sekukhona igugu lobhoko nje manje kuthiwa hhayi phela olokhuzana owumholi uyobonakala ngokuphatha ubhoko. Cha, wayengaliphethe ubhoko. Nakuba amabandla ibandla lalazi ukuthi emva kwakhe ubabamkhulu useshilo ukuthi kuzohola inkosi ilanga, kodwa kwakungakamenyezelwa ngoba wayengakafiki ummeli owayeshilo ukuthi kuzohola bani, owayefunda iwili kababamkhulu. Umzimba noma isidumbu senkosi ilanga saholwa, not inkosi ilanga, umqalo wendlela saholwa indodana yakhe endala kwaphilayo, ubaba uStanela. Wayengaliphethe ubhoko kodwa wayegqoka umjiva kababamkhulu. Likhona ifoto elikhona lapho ehamba khona nesixuku nje sabantu, wayengahambi yedwa, wayehamba nesixuku sabantu kodwa ehamba phambili ephethe imbali, eholani ubabamkhulu eya kobekwa endaweni yakhe yokugcina. Inkosi ilanga yayile ngemuva, yayingemva ngisho kwebhokisi mangaphosisi, okusho ukuthi ubabamkhulu akazange aholwe umholi olandelayo. Lalazi ibandla njengoba ngisho, kodwa-ke akumenyezelwanga ngesikhathi efihlwa. 2, ingesikhathi senkosi ilanga. Ngesikhathi kuhambe inkosi ilanga, inkosi ilanga yayinendodana yayo endala, ubaba uNkanyezi. Ubaba ilanga azange aholwe ubaba uNkanyezi. Ngizothini? Angisho ukuthi lokhuzana. Ngesikhathi kufihlwa inkosi ilanga, ngiqale lapho, kwamenyezelwa engakayi endlini yakhe yokugcina ukuthi ozohola ibandla njengomuntu ozobamba okwesikhashana thile ukuze kucace indaba ye-leadership. Kwathiwa kuzoba inyanga yeZulu, umfowabo wenkosi ilanga. Kwathiwa kuzoba inyanga yeZulu ezohola ibandla kuze kukhulume uNkulunkulu nedlozi ukuthi ubani olandelayo. Istatement esasho njalo. Kodwa ngesikhathi inkosi ilanga isiya kofihlwa esiya endlini yokugcina izange iholwe inyanga yeZulu. Nakuba inyanga yeZulu yayisupervisor, yona yayisupervisor. Kodwa inyanga yeZulu ayikaze ihambe phambi kwesidumbu senkosi noma phambi kwebhokisi lenkosi. Likhona ifoto eliveza lokho. Inyanga yeZulu imile phezu kweliba ikhomba. Iza umzimba wenkosi lapha ubanjwe inhlalisuthi. Yayingaphethe ebhoko inyanga yeZulu, yayihambela nje. Yayimele nje lapha engaliphethe ubhoko. Njengoba namhlanje kunegugu lobhoko. Isimenyezelwe ukuthi umholi. Ngamafuphi kwase kwaziwa ukuthi who is next in leadership. Ngaleso sikhathi kuyofihlwa inkosi ilanga. Kodwa akaholwanga inyanga yeZulu as a next leader. Futhi akaholwanga-ke indodana yakhe ngoba yayingekho ngesikhathi efihla indodana yakhe endala ngezathu kwezomndeni. Okuwukuthi wayezoholwa yiyona ukube yayikhona. Ngoba esiZulwini phela abantu bebefuna ukumikisa izinto zesonto nezesiZulu. Akazange aholwe. Shuthi inkosi ilanga, inkosi uBhombela akaholwanga umholi olandelayo. Inkosi inyanga yeZulu ayiholwanga not inkosi inyanga yeZulu, inkosi ilanga ayiholwanga umholi olandelayo. Siqede-ke lapho. Kuthe-ke uma ngabe sekuhamba inyanga yeZulu emhlabeni,
Kwase kuqhamuka izikhulu zebandla noma abantu sebefuna umixa izinto. UThingo ilona lwahamba phambi kwesidumbu senkosi inyanga yezulu njengenkosana yenyanga yezulu. UThingo is the firstborn yenyanga yezulu. Firstborn yenyanga yezulu. Ilona uThingo olwahamba phambi kwenyanga yezulu as inkosana yalo njengokomndeni, representing umndeni. Yes, ngesikhathi engakayi uyofihlwa inyanga yezulu kwase kumenyezelwe ukuthi uThingo oluzohola emva kwakhe. Kwase kumenyezelwe. Ngamafuphi uThingo lwase lumbethe imizimba emibili. Lumbethe umzimba okuba inkosana noma ugwazithuna wenyanga yezulu, aphinde futhi ambathe umzimba ukuthi uyena who is the next in succession. Ngamafuphi uThingo lwahola isidumbu senkosi inyanga yezulu as inkosana yayo, not as a next leader, ngoba akuyona ipractice yesonto ukuthi uholwa i-next leader. If that was the case, kwakufanele inyanga yezulu ihole isidumbu senkosi ilanga, but akwenzekanga lokho ngoba akuyi-practice yaleli bandla. Futhi uThingo-ke baluphathisa ubhoko ngoba base be-implement abantu imikhuba yabo, njengoba inkosi ilanga lasho lothi bawufike banifundise imikhuba yabo athi ningavumi. Base beliphathisa ubhoko ngoba emakhaya khona bephathisa imkhonto nani nani. Sekwenziwani manje? Seku-implementwa imikhuba yabantu endabeni yesonto. Kwase kuqala-ke manje sekuthiwa hhayi, umholi waleli bandla ubonakala ngokuhamba phambi kwesidumbu ngoba ephethe ubhoko. Kwaqala lapho indaba yobhoko ngesikhathi soThingo, okuwukuthi on the third occasion yokufihlwa komholi baqala lapho abantu bakhuluma ngoba sebekhuluma indaba zembango nani nani, sekuwukuthi kufanele aphathe ubhoko. Lokhu ngikushola ukuthi siyibuke ukuthi ikuphi okuyikho kobuNazaretha, ikukho okungeyikho, ukuze sikwazi ukuthi sehlukanise between izinto zabantu nezinto zikaNkulunkulu. Ngoba lento izosihlupha iy'ngane zethu, izosihlupha amaNazaretha kusasa uma ngabe sekufundiswa iy'mfundiso ezingafundiswanga ushembe. Kusasa izoyiqhatha iy'ngane, uthole ukuthi umntwana omdala akakhethwanga ukuthi abe umholi webandla ngoba umholi ukhothwa umholi osesihlalweni. Bese kuthiwa akakwazi ukuhola uyise njengenkosana yakhe ngoba akawuyena umholi noma akakhethiwe njengomholi. Ingakho kunganconywa ukuthi umholi olandelayo amenyezelwe during i-funeral, ngoba during i-funeral kusuke kuzile umndeni, uzilela ukuthi uhlonipha umndeni ukuthi umfihle ngokuthula lowo lokhuzana, ingangeni indaba zey'nxushunxushu zombango ebuholi. So kuthe-ke mase kuhamba uThingo futhi kwenzeka something. Kwenzeka something manje abantu base bebuyisa i-practice entsha ebandleni ukuthi umholi uyoholwa osekhethiwe. Nonyazi njengoba lwahola uThingo. Lwahola uThingo ngoba luyingane yalendala. Ukube kwakuthi nje mhlawumbe sekukhethwe uSimanga as a successor obuholi, kwakuzokwenzekani? Kube nje kuthiwa uThingo-ke lwathi umholi olandelayo uSimanga. UThingo lwaluzohola uSimanga unyazi lukhona as ingane yalendala.
noma unhlanhla ekhona angisho njalo kwakuzoba nje into nje ewupetupetu bokuthi bese kuqhathwa izingane zendoda ngoba phela manje sekuhlanganiswa into yebandla nento yomndeni kuze kushiwo ngisho eBhayibhelini ukuthi ungamphuci umuntu ilungelo lakhe lobukhosana ngenxa ungamthandi. Uma umuntu eyinkosana kayise uyinkosana kayise noma uyamthanda noma umthandi. Uma ngabe kunemsebenzi okufanele yenziwe inkosana kufanele ayenze noma ngabe isimo sithini. Noma ngabe umisiwe ukuthi yena uzohola ibandla noma akamiswanga kodwa uma kuya ngokuthi umthetho uthi isidumbu somnumzane siholwa inkosana yakhe. Sifanele siholwe inkosana yakhe. Lowo okhethela ubuholi uzoza ngemuva njengabanye ngoba ithuba lakhe lokuhola likafiki. Leyofika uma ngabe sekwenziwe imicimbi yebandla ukuthi angene esihlalweni. So-ke engizama ukusho-ke ukuthi kuhle abantu bazi ukuthi la ekhaya noma la eNazaretheni ubukhosi besihlalo abuhambi ngobukhosana kodwa buhamba ngokugcotshwa noma ngokubekwa umholi osuke sesihlalweni. Naye akusho ukuthi ubeka inkosana yakhe. Ubeka lowo uNkulunkulu amnike yena noma lowo onezithelo zokuthi angawenza lo msebenzi. Ngishaba uthunjana, ngishaba ophathi nendawo, kukuye ukuthi noNkulunkulu ukuthi utheme linda engene egumbini uNkulunkulu wamnika lephi igama. Kodwa lokho akuphuci inkosana amandla ayo ukuthi iyinkosana kayise. Ekugcineni naye njengoba ewumholi, njengoba sithi uziqu ezimbili, kunesiqu senyama nesiqu sikamoya. Isiqu senyama sinomndeni odinga ukuhlonishwa imikhuba yemindeni. Isiqu sikamoya sidinga ibandla odinga ukuhlonishwa imikhuba yebandla. So-ke kuyimfundisoze ukuthi la ekhaya umholi, isidumbu somholi siholwa ozoba umholi. Imfundisoze le eyingozi-ke futhi ngalezi zizathu engiyibekayo zokuthi uzothatha inkosana is not capable ukuthi ingaba umholi webandla. Does that mean sekufanele ingawenzi umsebenzi wayo womndeni? No. Fanele iwenze noma ngabe kuthiwa injalo. Futhi umfowabo lo oyobe sekhonjiwe noma lo oyobe sekhonjiwe ukuthi uzohola ibandla kufuneka ihloniphe kuleyo process yomndeni. Ngoba iyinkosana, iyinkosi yomndeni. Akayi inkosi yebandla, iyinkosi yomndeni. Kuhle-ke abantu bakwazi ukuhlukanisa lezi zinto ngoba zizohamba ihamba zikudale ukukhuluma ngoba ngeke kuhlale kwenzeka njalo ngoba ubuholi baleli bandla buhambe ngobukhosana kodwa lihamba ngokubekwa lowo osuke sesihlalweni. Kungenzeka abeke omunye owakhe engazalwa uyena, mhlawumbe ozalwa umfowabo noma ozalwa nje ake ngisho njalo, ozalwa umfowabo. Uma ebona ukuthi yena emzini wakhe akekho okulungele ukuthi angahola ibandla noma uNkulunkulu akamnikanga endlini yakhe. AmaNazaretha akukhozile kusho lokho ukuthi kwathiwa akukho lutho endlini yenkosi ilanga. So that means now sekufanele isidumbu sendoda siholwe umfana wakwenye indlu noma wakwenye indoda. Akwazi ukwenzeka njalo ngokomndeni. Siholwe inkosana yakhe even though ingazange ikhonjwe ukuthi ibe umholi webandla ngezizathu ezithile. So-ke ilokho ebengithi mhlambe ke ngulungise ngoba ngiyakubona ukuthi ngendlela ngespeed okuhamba ngaso kuzowubulala umsebenzi kaNkulunkulu esikhathini esizayo. Inkosi sibuseni nikuzwile.